It is what it is, Banabamkara. It's a boy Floyd Maremba aka Floyd Devote, and I'm back with another loyalty test video again, man. If you haven't subscribed to this channel, please do so. Don't forget to like, comment, and share the video. Without any further ado, Sbange. Hola. Tanko. Nandi? Always. Yeah, yang dengan apa ni? Bring on Chopper Boy. Chopper Boy apa? La Pinvi. Oh, ema14. Ema14. So why usiphalele baba? Ninkinga yokelo wami. Sure yini inkinga? Sithi ngentabeni ngithola. Ayilokelo yangiexhela. So manje ngimfonela lapho apha mama calls zami yabo. Like ngithi unjani? Athi ngi-right. Hayibo. Nyamangala. Angibuzi wena. Angibuzi ukuthi nami nginjani. Athi right. Iba short conversation. Iba short. Asakhuluma ngalendlela yesikhuluma ngayo. Sure. So ngabuya ngayi. Yeah. Thema ngibuya ngayina mfethu. Hayibo. Vele sahlala yabona ugela akasenze indlela ebayenza ngazo yabo. Different yabo. Mina ngizingifile nangathi mfethu umuntu akasangithandi. Yeah. Okay. Ngiphume ngalinye ilanga ne. Ngithi nyamakuleni. Hayibo. Mangihlala emakuleni ngiyambona ugela yeza. Ngithi hayibo, ugela lwami lwana noma ubani? Athi ngibheka kahle ngithi hayi uyi. Ngachopela ngoba dala ngibona ukuthi angikuthela. Athathi ngimshaya ngesikele ngachopela. Thathi ifoni ngamfonela ugela. Hayibo. Manje ngimfonela ugela. Uyayibamba ifoni ngithi hello athi unjani? Sharp. Ngithi ukuphi? Athi usesikolweni. Esikoleni umbhekile wena. Nawu ugela ngimbhekile mfethu. Yabo lento le mfethu engiphathi kahle. Sinini mangihlele endlini. Ngibe ngathi ngithatha ifoni yami yabo. Hayi ngithatha ngicheck ilocation yabo ukuthi ugela over. Location yakhe. Location yakhe. Ngicheck ukuthi ugela over. Hayibo mangitho ugela lo ungikhomba va emnganini wami. Eponzini la kamjita wami umngani wami. Yabo indaba le ihamba kanjani mfethu? That's why ngimphelele fanda. Inkinga musa. Inkinga mfethu. And yakulimaza. Blind. So nesikhathi esinganganani wena uphusha nayo ugela? Uma 5 months, 5 months. So umjita yena best friend or ngathi umngani wami mara si close kakhulu yabo umngani wami. Yeah. So ugeli if she done anything sketchy before? Yeah. 5 months. Akazi. Uqala ngiyaqala. So when uringe nayo ugeli ngendaba lena everything. Bengakaringi nayo. Amaqala yena. Amaqala nginomuza ngibona hlezi asimali efonini mara ngingamnaki yabo. Ngithi ngisinayi. Ngikumbuza mara hayi kangako ngithola. Ngingamjumpiseli manje ngimbuza ngithola. Yeah. Mara yena umaqala uthini? Amaqala kashonesa no lutho. Yeah. So maqala wakho uzomthola va? Thola ngama ngala uthi khuluma. Una number yakhe? Yeah, ngina number yakhe. Yeah, usifakele la. Singene yiku direct. Yeah, utsayile lapho. Takwake. Ibani igama lakho maqala? Igama lamaqala? Ukwanele. Kwanele. Yeah. Ugelo wakho bani? Ugelo wami oyami. Wava? Uploma la Pinville mara zone 2. Oh, it's true. Yeah. Tanko ntwana yami. Mnandi. Cha, uva? Hayi ngiyithi afere ke ngicela ukuthi ngiyazwikila none. Tanko. So sibere kakhulu. Asikofere nje masiya phambili nje kancane. Yo, yakulimaza maqala musa. Yangilimaza maqala blind. Mara waya ukwenza kanje ntwana ngenzeni wena? Ngisho ngizothina ngazi. Ngazi. Yeah. Ngizanga next maxa. Manje uphuma va umaqala. Maqala? Yeah. Na uphuma khona yima 14 umuntu engikhule nayo yabo mfethu. Yakumosha. Yangimosha. Ngayinje yangso. Okay. Hola. Man. Yang nobani baba. Yini manje ngikamera? Angizena umtshita iwe ekhaya. Amtshela isitori ba. Yes sir.
ngoba bethu mina mangisepozini lami la mangicheck email yami ngithola location ukuthi iyakwazi mfethu and igirl since manje kulamalanga anginaki and mangicheck location yakwakho kanje isepozini lakho khamba nje khamba ngani why i-location yakamediya kamjida ikuphi next door kanjani next door mari khombe khombe kude khamba ushela umjida uthi awuring baba angiyoshiyi ngimshiyi baba amtshele mntwana ukuthi ngikwenza ukuthi ngiyincane ngoba wena ufile ngathi ngivela isitoko inhleke vele ngivela isitoko ukuthi isitoko ngishela isitoko ivibe la siyakho ngicela ukubona something manje unubheka something unubheka something keep phone keep phone skele up skele up One, two. Ngena phela imeli yakho bani? Oyami ngena kuwe yami madam. Ngena ku WhatsApp. Type igama lakhe la. Ngamthola. Ngena kuma chat, Akuna oyama la. La ngoyami, oyami enhle inamba zakhe siphuma vamka inamba. ngikazi imka Uthola va inamba zaka media kamjida. Baba lo muntu lo gada moshekere ifoni manje. ama good night Wena wathola ama good night? ngigcine ngikwathola mina Umka inamba yaka media yakho umjida. awuzaki amkaya Uthola kanjani baba? Lo muntu lo gada lo gala ifoni manje mana. Boloka kuye. ngike ngaloka kayi-1 lakho Manje good night. good night ya Good night ungibulisile ya. Ngi good night. Sebesikhuluma ngathi now ubheka so do you love me what about your friend ile nto manje Do you love me? what about your friend Your friend who? which means yima ke common Ufaka istory baba. Wamenza kanje umjida. Umenza kanje. Why shili media yakhe? Shili media yakhe? Yeah, nae, what about your friend Min? Yeah, I love you. I do care about you. Umuntu mshela kuzwenza. Which means when iprokodiva baba. Iprokodiva. Mina umuntu zonke uthi ngizokushaya empama. Oza. Ngiyenzani? Antona umuntu bekuphishinela. Ngiyenzani? Wayenza kanje. Wamenza kanje. Ngizokhaba sana. Wamenza kanje. Khuluma phendula. Wamenza. Wamenza kanje. Ngafana nyamdlela kimi. Uya confirm no. When ulimaze friendship yakhe na. Khuluma. Come back. Khulume nawo ungazomkhini. Yabona sisakho kufanele. Afike. Kata malanga. Yebo sithole sa. Kata malanga. Ngisangara. Afike. Esiphela sihamba uyakushisa sa. Nayi phela sakho. Wena kuthuma nomuntu right. Cima. Yabona ukuthi isibheki nje. Bangani. Umthembu yabo. Yeah. Aish, iflopek uyavana. Ayambona. Aish. Mngani nje ngami. Aish. Zoba netende kini sana. Awungaringi kanjalo. Manje intwana yami ne. Wena phuma la ku media yakho yamo nomacala ngithola. Yeah. Phuma la ngishort because ayintwana yami unzima ngilahlini ngithola. Unzima kakhulu ngibona. Phuma la. Ube grand ne. Ayi, sure. Ayi bafethu. Sekumoshakele and yeah, abangani maybe it's gone. But anyway, next episode bafethu.